Sawubona mntana sekhaya, ngicela ukuthi ulike ufollowe bese utap screen. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uhambe ulungisa imimoya, ungene ulungisa imimoya kubantu, ngithwase, uphume ekuthwaseni ulungisa izithunywa, wenze yonke lento lena othe yenza, kanti nje unenkinga yokuthi umsamo wakho awuhlanjululwanga. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi udliwe imali, udliwe izangoma eziphogobela inyanga, bathandazi bakudlele for nothing. Into abakudlela yona ukuthi nje wena uyaphapha, phethwe ukuphapha ngoba unemali yokubhadala abantu abathi banosizo bangenayo. Umbuzo wami uthi yini ongayibhadala kumuntu othi usiza abantu kodwa sakugeza ngobisi nangamaqanda? Isithunywa leso, umthandazi loyo osakugeza ngobisi nangamaqanda. Buyaphi ubisi namaqanda? Niyabona niyifakele izibhadi nezicithu ngokuhamba nigezana ngobisi nangamaqanda. Icanda nje liyisicithu, alikaze icanda lavula inhlanhla. That's why nizobulala abantu emanzini, nithatha abantu bafike bemuke namanzi, ingoba nibageza ngobisi nangamaqanda. Mawusageza ngobisi nangamaqanda bese uthi inhlanhla yakho izovula kuqamba amanga. Tshelwa yini?